Sanibonani you guys, welcome back to my channel, welcome back to Chill and Gossip with Barbara. Ngiyabonga kakhulu for coming you guys. Ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike i-video, bese uyashare you guys, and also put that notification bell on for future videos. Ngiyabonga kakhulu you guys for coming. Kanti ke kanti just talk about uMuzi Sibiya lwana ongumangalelwa you guys lapha when it comes to the Senzo Meyiwa murder trial. UMuzi Sibiya ungu accused number 1. Kanti nguyena ke ofakazayo enkantolo kumanje you guys. So laphana kukhulunywa ngokuthi ke uyazi contradictor, angazi uMoses Sibiya uphikisana ke nommeli wakhe you guys, ubufakazi bakhe nobukammeli wakhe buyashayisana, into ekanjalo you guys. Angazi ukuthi ushayisana ubufakazi bomeli nobukammangalelo kwelikaMeyiwa you guys. Kuba ngudaba lezinsolo ukuthi ummangalelo oqala ecaleni lokufa kukaSenzo Meyiwa, umuzi kaKhulelwa Sibiya, washa amaphoyisa waze wazingcwelisa, ephoqa ukuthi avume icala. Siyazi ukuthi ke you guys bakhuluma ke obhuti laba ngokuthi bayafostwa ukuthi bavume ukuthi balenze icala bengalenzanga you guys. Kuningi sesikuzwile when it comes to Senzo Meyiwa trial and the fact that ukuthi obhuti laba bawu5 abahleli lapha you guys bayasukela you guys, abalenzanga leli cala, kodwa kuzama ukutholakala umuntu onganindwa leli cala kuthiwe uyena owalenza. Siyazi ukuthi oKelly Khumalo nabo bonke laba bekhona endlini bathi bona kwafika abantu ababili ababefake ama face masks, bathi bafunani amafoni nemali, into ekanjalo you guys. Okuyisona story sizwakala siphekiwe ke leso you guys. Kuningi okwenzakalayo, kodwa ke kona kuyacaca ukuthi obhuti laba abalapha, the accused number 1 to 5, ba innocent njengempela uma usuthi uyalibuka. That is just based on my opinion ukuthi obhuti esinabo laphana bangu5 bona nje kubonakala ukuthi ba innocent, baphoqa. Sengingabuka lama video ubaba kaMuzi Sibiya nodadewabo ka, I think ngudadewabo kaNtanzi, something like that, I do not know you guys, or is it dadewabo ka accused number 3? Correct me if I'm mistaken. Abakhuluma ngokuthi bazama nokunikezwa imali o100,000 obani bani, kuthiwa sokunika le mali uyalivuma leli cala ukuthi ulenzile, into ekanjalo. Okucaca ngempela ukuthi abalenzanga leli cala labo bhuti abahleli lapha ke. Kuthiwa uMeyiwa ke yena owayengunozinti we-Orlando Pirates neBafana Bafana wadutshulwa wabulala ekubo kwentombi yakhe umculi uKelly Khumalo eVosloorus eGauteng ngo-2024. Kushushiswa amadoda amahlanu ke lapha, wonke ayaphika amacala abekwe wona. So icala lisesigabeni lapho kubangwa khona ukuthi izitatimende zamamangalelo zokuvuma amacala kufanele yini zamukele inkantolo njengobufakazi bayo. So abameli babamangalela abathi azichithwe ngoba babeshaywa labo ababamele. So abameli bagibeza ummangalelo wokuqala uSibiya ebhokisini, wethula ubufakazi bakho. Sibiya ke uthi amaphoyisa amshaya waze wayichamela, emvumisa icala lokufa kukaMeyiwa. Uthe ukhumbula kahle ngoba wayeswenke ngebrandwood wakhe okwazi kwamphoqa ukuthi awushintshe. Nawumshushisi wombuso uadvocate Ronnie Sibanda epheka uSibiya ngemibuzo, uveze ukushayisana kobufakazi phakathi kukaSibiya nommeli wakhe. USibanda ukhumbuza ummangalelo ukuthi ummeli wakhe wathi washaya wazingcolisa lokhu kwetshe lentaba, hayi ukuzichamela. I'm sure you understand ukuthi itshe lentaba you guys i-toilet lenkulu. So uthe bathe uma bezama ukuphika uMngomezulu noSibiya, uSibanda wahosha izinkulumo zangalolo suku, kwavela ukuthi yo guys, the way I'm so blocked, ngiyaxolisa you guys, I am very very blocked. Okay, uSibanda wahosha izinkulumo zangalolo suku, kwavela ukuthi uMngomezulu wathini. Kuvele ubufakazi bokuthi uMngomezulu wayethe uSibiya wazingcolisela ngetshe lentaba, hayi ngomchamo. Na emva kwalokhu uMngomezulu ubonakale ecobeka, wathi khimilili, wahlala phansi elokhu eqalaza ebuka nebhuku lakhe. USibanda uthe uyaxaka ukuthi uSibiya asho okunye ngoba uMngomezulu wayethe lokhu ayekusho kuphuma kuyena uSibiya njengoba eseqhamuka nokunye. Manje uSibiya kugcine eba sengathi unolaka uma ebuzwa ngokushayisana kobufakazi bakhe nobukammeli wakhe. So uthi mina ngeke ngimkhulumele uMngomezulu, lokhu engikushoyo kuyiqiniso, ngazichamela, angizingcolisanga ngokwetshe lentaba, washo uSibiya ngokuzethemba ekhulumela phezulu futhi. USibanda ubuza ukuthi ngabe kufanele kulalelwe bani phakathi kwalokhu akwashiwo umeli nokukaSibiya. Ijaji uRata Mokgoatlheng licela ukuthi kuqhutshekelwe phambili ngoba sekuvelile ukuthi basho okungefani. So icala liguqele ukuthi libuyele namhlanje enkantolo, kuqhubeke uSibanda nokuphosa imibuzo. Ngesikhathi liguqa, uSibanda uthe usahamba noSibiya esayidi isikhathi emhlaba ngemibuzo. Angazi you guys. Okushiwo nguSibiya nalokho kushiwo ke ngummeli wakhe, you guys, kwaba the opposite. Siyashayisana ke laphana indaba, kodwa uSibiya yena uthi wazichamela, you guys, akazange azingcolise ngenye indlela leya. So ke yikho ke abameli bethi abameli bombuso bethi ke manje, ngoba ke manje isiyashayisana ke manje, which means uMngomezulu akalikhuluma iqiniso noma mhlawumbe uSibiya akalikhulumi iqiniso, angazi. Kuningi, you guys, when it comes with the Senzo Meyiwa murder trial. USibiya ke nguyena osebhokisini kunjena, you guys, uphekwa ngemibuzo. Bawu-5 ke lapha, you guys, abasolwa, accused number 1, accused number 2, 3, 4 and 5. Kodwa konke sikwaziyo nje ukuthi, guys, laba kwathiwa babe nikezwa imali kuthiwe livume icala ukuthi ulenzile. Ngathi nje ngabantu abadojwa ndawo thize, mhlawumbe bona banawo amacala abanawo njengoba bebadobha nje, kodwa hayi leli elikaSenzo Meyiwa. Ikhona mina engikutholayo, you guys, ukuthi ngathi banawo amanye amacala, kodwa lokho kukaMeyiwa ngathi kuthiwa basulelwa into abangayenzanga, you guys, ngoba why babephoqa ukuthi abathathe imali bavume icala ukuthi balenzile bengalenzanga? Kunjena nje, you guys, uSibiya nguyena osebhokisini. Singazi ukuthi mhlambe uzoza uNtanzi ebhokisini naye ezothola ubufakazi bakhe isuke ezizayo, but now Moses Sibiya is still on the witness stand and ngathi usho kunye bese ilawyer yakhe uMngomezulu naye isho kunye. So angazi, you guys, bayazicontradicta khona lapha. Let us hope ukuthi akubabhedeli ke into eyikanjalo, you guys. Thank you so much for watching. Ngizoqhubeka ngiwaletha ama-videos akaSenzo Meyiwa trial, mhlambe whatever is happening when it comes to Moses Sibiya's testimony and the rest, you guys. Thank you so much for watching. Okwamanje asishiyelana le video. I'll see you again on my next one. Ungakhohlwa ukuthi uyifake le notification bell so that each and every time angi-uploadile, then you get notified. Thank you so much, you guys, for coming. Yabo kakhulu. I'll meet you again on my next upload. Bye.